I-COVID-19 kukunini lapho kumele uqede ukuvalelwa wedwa. Nanoma une-COVID-19 ebekile, ungakwazi ukuthelela abanye abantu ngenkathi ugula noma ululama ku-COVID-19. Yingakho kusemqoka ukwazi ukuthi kumele uqede nini ukuvalelwa wedwa ngokuphepha. Izinto ezintathu okumele zenzeke ukuze uqede ukuvalelwa wedwa ekhaya ngenxa ye-COVID-19 ebekile. Kumele ungabi nazo izimpawu, kanye noma akumele ukuthi uke waba nemfiva izinsuku ezintathu ngaphandle kokusebenzisa umuthi ukwehlisa izinga lakho lokushisa. Kanye kumele ukuthi uye waba ekuvalelweni wedwa izinsuku eziyi-14 ukusukela ngesikhathi sokuqala sokuba nezimpawu noma ukusukela ngenkathi yokuqala yesimo sokuba positive ngenkathi wenza uhlolo. Ukuvalelwa wedwa esikhungweni esiyisibhedlela ngesimo se-COVID-19 esiphakathi noma esinzima eseyeme esimweni sezempilo yakho. Ngokuvamile jikelele, zintathu izinto okumele zenzeke ukuze uqede ukuvalelwa wedwa esikhungweni esiyisibhedlela. Akumele ukuthi uke waba nemfiva izinsuku ezintathu ngaphandle kokusebenzisa umuthi ukwehlisa izinga lakho lokushisa. Kanye izimpawu zakho kumele ukuthi zibe sezingcono. Kanye kumele ukuthi uye waba ekuvalelweni wedwa izinsuku eziwu-14 ngemuva kokuba esimweni esingaguquki sezokwelashwa. Khumbula ukuthi uthatha isikhathi ukuphola kwi-COVID-19. Qeda ukuvalelwa wedwa ngokuphepha. Hlala ukwazi ukubhekana nezempilo yakho. Misa ukutheleleka. Vimbela i-COVID-19. Ezempilo yakho zisezandleni zethu.